Ngibingelele babukele emakhaya ngibelela phansi kohlelo lethu umgwaza babukele emakhaya ngibingelele yona ke ingwe ehle ezinye ingwe babukele emakhaya namhlanje ke la sibhalelwe usisi wathi ucela simsize sihambeni naye siye kumuntu owaboleka imali kuma wakhe so akazange sayikhokha imali kama wakhe and uma wakhe kwaphoqeleka ukuthi usisi lo asacrifice yena imali yakhe akhokhelele uma wakhe so usethi ke ucela thina sihambeni naye siyeni kusisi yena lo owathatha imali kama wakhe kodwa ke babuye nani niyaza kunamane ngine ngamane ngake sinikele indaba kasithoza ukuthi kwenzakalani ithi ke kunina danko yato mbunjani hayibo umhlolo yami lena umsebenzi njani sengintombi wentombazana umsebenzi njani wazamncane ngani yini lokungambela naye wena yini lokungambela naye ngibelesela amakhamera hayi ntombazana uzokwenzani kimi uzokwenzani kimi khohlwa bathe bazeke manje ngizana amakhamera wena kimi usukhohlwe imali yakho ngibuza ukuthi mina amakhamera yakhe wena ushayela ngoma wakho ushayela ngoma wakho ushayela kwenza kulungela yini lokuphathela yona ngibukisa ngabantu yini oyithatha yini lokuphathela yona angizukhona ngikhohlwa kanjani ngithi mina ngibuza ukuthi ngilesela amakhamera hayi wena hayi ntombazana kodwa wayishila ukuthi yamphatha wena ngemphathe hu yini lento ngilesela yona uzofuna imali yakho ngizofuna ngani ngizofuna ntombazana usungoma WhatsApp makamera. Sayibheza isikhathi eside kabi futhi imali yakho ungangitsheli nalonto leyo ungangitsheli nalonto leyo hawu yazi mina kwathi manje ukwenza izidingo zami ngenxa ngenzeni mina lo khuluma nalabo ofenabo obani bona lapha uhlangana nabo awuhlangana phela ngoba phela la uzohlangana ngihlayela wena masekuthanda wena ngihlale phansi wena wanjesiza labantu unithelile siza labantu wena wanjesiza labantu hayi cha ngani uhamba ukubona ihlonipha buwe wena babesha kodwa ukuthi hey yagelinga ingane yomfazi ngiyakumdelele mina ngishazana ingane zingdelele uyele kokwenzayo masimba mani nawo wenzayo masimba mani nawo hey ingane ngibona ke mina ngizongithethe ngihlale phansi bona ngihlala masekuthanda mina kuyini khona lokho kusho kanjalo sisi awusemuntu ngizongenela ngifuna imali yami ngifuna imali yami ngifuna imali yami sezwana yenzokulimaza ngani yenzokubonda yenzeni ngoba laba senabo la hema ungazongitshela uzosiza amakhamera ngiyacela ukuthi ngihlale phansi ngeke ngizengitshele wena wadwa uyazi ngani angifuni ukwazi Akusafuni ukwazi yini le elizana la ekhaya uLwiswa yini yiliswa kusengibona manje sengizona namakhamera ayapha amakhamera alright ayapha amakhamera la mawusuqedile ningobani nje ninake ningobani ningobani nje qala ningobani hlala phansi phela phela wena ke baba kakhulu dala ngithi ingqondo ikhona ngibona wena usikhuluma kakhulu ngobani ke baba wena ungakhulumi nami kanjalo ngani uzowenzani ungakhulumi ifuna imali yami ungakhulumi kanjalo ifuna kulabantu abandawo ifuna kulabantu abandawo njengamanje angeni phela lapha manje basaphi la ubasapho la ubasaphi pholana ubasaphi ufuna ngihlale phansi mina ifuna kulabantu imali yes wena nje uzophuma la uzophuma la wena uzophuma uzolimala wena uzolimala wena uzolimala yenza kulimala babazani Ngoba labamba nabo. Sona sanibona yo wabhuti. Yebo njalo. Niyasaphila njani? Asikhona. Ungahlala. Ngangisiza nganje yini? Ungahlala phansi. Ngangisiza ngani mhlawumbe? Okay. Before nje siphambili. Yebo. Cela ukuthi sichaze kahle kahle nawe ma asi kodwa indlela owenza ngayo lento izothi Anginankinga nanginenkinga lento ephuzwa lobhuti lapha eminyango amakhamera yaphi nje?
Cha ngithi ngithi. Into engiyanisa kakhulu amakhamera nginayo indaba nomuntu amakhamera nje kuphela into efinhlengisa ngekhanda. Yo lengigulisa kakhulu ngempela. Sefanele mina ngivele hambe ngibona wonke umuntu nakuphi kuphi. Ini camera. Ngenxa lentombazane le. Akunankinga nani bobhuti. Kamera. Akekho nje umuntu engambulala. Oh manje. Ngiyathuka ngoba ngiyaqala empilweni nami ngivele amakhamera mina. Oh. Ngiyaqala nje. Yazi ukuba ubungakweleti. Ukube kwanayo bekhulumile nje nami, wakhuluma nami, wengalesanga lento le bekuzoba ngcono ayafuthi amakhamera. Okay sithi nange. Kona ngibona umhlaba wonke usimina ngingasaselo mali emali engazi ngabiphi leyo mali zoke ngizwe namhlanje. Okay Zobe ngizwe. kahle sisi njengoba sidlala sihamba no6. Yebo. Usisi usikhalelile ngawe ukuthi lenkinga nawe. Unenkinga nami. Ubona nayo izala intwana enabanaso wena naye noma wa. esani. Sani. Okay ngicela mina ukuthi ngoba ngeke ngikwazi ukuyichaza ngalendlela eyiyona indaba ngizocela ukudedela usisi kube uyena Uyichaza. chaza indaba yena ngoba Cha ekhulu. sisi ngicela uyichazele ukuthi ke kwenzakalani noma size ngani Vele nje usengakhulu ngisho nawe bese ngishaye nje wena. Ungazongitshela lokho. Uyangidelela. Ungazongitshela lokho. Uyangidelela. But mina igama lami ngumbani wakamzobi. Ngibhalele ishow le ukuthi ngikwazi ukungisiza ngalosisi lo. Wakhuluma noma bebolekana Ungangikhobi engane umukhuluma ungangikhobi ungasifilo. Ngilalele. Khuluma nje kahle ayikokhomba, hayikomkhomba. Sungidelele kwanele Kodwa njengamathuna ke Ungidelele kwanele manje. Babolekana imali noma wami. Uma wami ke manje kinga udlala istokfel. So wahluleka ukuthi akwazi ukuthi ayikhokhele yena. Yabo? So mina njengomuntu otohozayo ke ngazama ukuthi ngimhlanganisele. Ucela ubani? Usisi lo waletha ifridge. Wacela ubani? Ngicela ukuthi uthule ulalele. Ngane. Waletha ifridge usisi. In attempt ukuthi mele sikwazi ukusinikeza imali. Hayi namhlanje. Emva kwalokho ke ngathi mina cha akanganikezwe. Asimnikezeni imali ngoba vele siyamazi. akanganikezwa Singasho ukuthi hayi ifridge lakhe alingezi kuthina bo alihlale ke la sizomnikeza imali ngoba vele siyamazi samnikeza komba la endlini lona kweli samnikeza ke imali ngithi usisi mhlawumbe komba la endlini efridge le cha ifridge lakhe uyalazi Kulo muntu angayazi vele. Ingakho namanye bekhamba nje. Kumuntu ongayazi, kumuntu ongayazi. Ngoba ungahlangene ngana ukho nje la. Mina nginonyoko lo ndaba awukho wena. So uma Wena indaba zabantu abadala. ibona babolekana Wathanda indaba zabantu abadala kakhulu. uma mina wangifonela ngile emsebenzini angitshela ngenkinga yakhe so mina ngakwazi ukuthi ngikhiphe emalini yami ngamkhokhela ulo estokfeleni ngayikhokhela imali oku 2200 ngawukhokha so uma ngiyamkhipha ke kulento manje usisi usekweleta mina kumele akhokhele Kanjani? Uyabona nje ungenapho wena lapho. Before nize nenza leyo nto ayikho iagreement enabanayo Uyozonginonela ingangaka nje. noma wakho nosisi cha ayikho Udlala ingane. uma ngahlala naye phansi ngamtshela ukuthi ngizomkhokhela ngoba oma besitofela ngiyabazi kanjani ngamkhokhela mina on behalf usisi engekho ngamkhokhela uma imali so ngamtshela ukuthi imali base ngidinga ngizwa usisi Utshela uma wakho ngithi uma wakho kwimanje uma wakho kwimanje uma wakho bakona mina la wawukhona nje sasemali imali wawukhona nje sasemali uma wakho mina wawukhona nje sasemali uma wakho wawo Sasa ungena indawo ongazazi simlandanga wawuyekelana wakhokhela wena wakhokhela uma wakho usise ngazi yebo akatshelwanga usisi ingakho ngikhokhela uma wakho kwimanje manje-ke ngamtshela uma ukuthi imali yami sengizoyilanda kusisi usisi ke uma wakho mina sisakuma wakho wena uma wakho kwimanje uma wakho yesatha kuyimali mina Ngade ngisathe ku sorry ngicela ukubuza sethi Bese sakuyimali ukuma wakho kwemanje ukuthi awusithanga mina kusho lokho ukuma wakho ukuma wakho wajwayela ngami ukuma wakho wena ucela ubani ngiyacela mina ngicela ungokhela ngicela ubunyoko kwemanje wena ubunyoko anginandaba ngingena lapho mina ngiyina ngibani ukuma wakho ngobula uma wami ukhona wena uzonza ngayisasa wena imali ngayisasa kuwe Angisasanga kuwe mina, angisasanga. Ntombazana namani. Ngokushaya mina, hey, shona unyoko wena. Shona unyoko abantu bake bakumhlukumeza wena. Ningazongitshela Ngithi mina imali ngasisa kunyoko hayi kuwe. Ujwayele zona nima wakho la. Mina wayikhokha
uyena uma umasolo basemasolo imali mina ukujani uyangena imali kusakuyi wena yilo noma sisakuma wakho wena kokelima wakho mina ngayithatha kuma wakho ngizoyibuyisela kuma wakho imali ngizobuyisela kuma wakho ngayithatha kuma wakho ngayithatha kuma wakho wena kokelima wakho ngisho mina ngizamsaka wakho imali wenzani wena uyaphi namhlanje nginazo imali uyaphi angisasanga kuwe nje sizoya kude nje soya kude ngani angisasanga kuyimali angisasanga kuyimali angeke ngane mafasa wena ujwayele phasa wakho awu Mkhuba angithi imali Mkhuba imali jwayele wena la kuma Ngiyathatha kumama mali akulengani ngoba mina ngijwayele uzothula ngiyathatha kuma wakho mina imali wena usinoma wakho nabasenza iphidile eceleni ngeni mina awungekho iphike ngene lo kumele ukhokhele kuyena wena usizo wakho ngeke uyikhokhile ngene uma sona ngeni indaba zami kube yilula ngiyangena kube nima wakho angizumzalami mina ukithi imali ephaketheni lami imali kaSibana imali ngisakunyowa ngifuna ukuthi ukhokhele imali akwazi ekubani kuyimini wena umncane ungena zinto abadala umuncane ungena zinto abadala ungenaphi ubana nencwadi ubana ngencwadi ngoba yini angikhokhingani namasolo yazi masolo ngakhuluma naye wena umsheleni wephusha ekhanda lomzala uyaphela umsheleni ayikho zesola ingane ayikho imali zesola ingane ngizosithatha unyoko wena kunyoko imali wena kunyoko ayi wena wena kunyoko ayi wena ayika ngicela uphasa uma wakho uzophasa mina uzonika uma wakho imali ayi wena yebo okay uzofika ufuthi ubonje ugwana la uhamba la okay angihambi bana mina ngitholile angihambi awambi unobona ngikhola ubanje uThomas ngikhola ubanje uThomas uzobona ngiyangitshela ngicela ukubuza ukuthi mina futhi mase silande umakasisi uzomnika imali yakhe anginayo uyazi masoli imali pho why ungakhulumi kahle nosisi umtshele ukuthi ayisekho into engizoyikhuluma nalo sisi lo ungizele ngenye indlela nje waseqaleni useze ngomyushuni nje waseqaleni ufike kahle nje mhlambe kimi besokhuluma ngena ayikho into engizoyikhuluma naye mina manje ayikho into engizoyikhuluma naye uze ngenye indlela yena manje ubeze ngendlela eright engakuze namakhamera mhlambe nakhona mhlawumbe besizokhuluma manje nje ayikho into engizoyikhuluma nale ngane mina ufitshwa yini sisikhuluma ngeke ngifuna ukukhuluma naye ngiyayifuna imali yami ayinike mina angijwayele uzoyikhokha jwayele ngane uzoyikhokha sulubheke nje ngeke ngene mama wakho mina uzobona phela wena umasole mina mali ngikutshela ngalo siqale wena umasole umsheleni masole uyangena la imali ngesasa kwani mali uzongena kumasole kuba lo mina ngonika ba yena uma wakhe ngiyawunika umasole uyazi masole ngakhuluma naye masimlanda hayi manje akunawo phela manje ngoba Wena ngisho ukuthi mina namasole sakhuluma kahle. Ngoba njani anginayo ngisase. Yona uma wakho anginayo. Angiyanayo ngizolanda. Wena sisi ngifuna ukuthatha ngiyodayisa ngomzimba ke manje. Abe ngothatha ngomzimba ngizoba nemali. Ngasimaphi uyazi imali anginayo. Ngisase. Uma mina ngibuza kweni mama wakho ndibaka abantu uzala abantu uzala mina noma wena uzala mina nomzala wena uphi umasolo umsheleni uphusiswa ikhanda nje uzala ushimo mama wakhe emumva koleta wena mina ngoleta wena mina ngani masolo ngangimazi abe ngibuza kwena uphi mama wakho mama wakho phela masolo mama wangani ukaningi vele bengenayo anginayo ngamtshela mina ngamtshela nje masolo anginayo imali ngamtshela hawu wesisi yebo bhuti manje njengoba usimemeza nje kanje engazi ukuthi sonke sinenkinga amandla sicela uhlale phansi ukuze sizamene ukulungisa udaba ngiphamisa lengane umoya iyangiphamisa ngomoya lengane bengalindele singase kufika ngokuthi ihamba noma ngayo kungcono abe kungcono ihamba yodwa njengoba uphakama nje ngomoya ngizongidelela nje okay imali yomuntu imali ngizoyikhokha bhuti mase nginayo imali okay angakabi nayo mina imali uma wayo nje uyazi mawayo masolo singamtshela masolo simase masolo ngiright ngiyokunika ena ukwaningi okaningi ekhaya ngenzela izinto mina ngamalela ukungona ifana amakhamera ekhaya ngona seboleke mina imali mina masolo sasizana ngakho konke
nento esizani ngayo. Awumkhokheli ngani izikhokhwa mina indaba ungayikhokhi. Ngizo namakamera namakhakini. Awuyikhokhi ngani? Wena nawe uyazi kangaka ngisize ekhakini. Kukangaka ngisize ekhakini. Wena ungangaphi? Mina ngifuna imali yami umholo wami lo ukhokhile. Umholo wami ngikhokhela imali. Esiyokuthiwa hey emhlabeni. Kukangaka mina ngimsiza wena namhlanje bese ngasasebenza phela umsebenzi obusa ngami ngiveza ngamakamera. Ngingena Kukangaka ngimsiza kodwa. Ngingena. Usikangaka ngimsiza. Ngingena. Asensize ekhakini. Akazensize ekhakini. Akaze ngimsize ekhakini mina. Nika wena ungasebenzi kwa wena. Nika ngizona nimpuphu la kimi yonke into mina ngingakhulu fanele kuvela amakamereni kuvela amakamereni ngoba namhlanje ngisize mina hayi ngoba ngayikhokhi ngiyakhubuza kangaka ngisiza namhlanje kangaka bana amakamera azi sinamdala nginona ungakasebenzi wena sekusebenza namhlanje sebenza wena sefane ngizwe ngawe asilungise le okuhle mina nikubali ngami senizoveza kubi kumakamera aniveze kuhle hey bese umuntu ngabasho usiyamazi osumbonile emhlabeni kunje wawubona ngangibonda futhi kanjani awukusindlalile ukuthi angasebenzi uma wakhe angasebenzi naye uma wakhe khona ingane zakabazukulu ingane zakhe lo sisi igrant akhokha ngale sitofeleni kubenge bengasani nalo sendlini sibedle hlezi behlabeni yonke sumingi ingane la zinani impungu banane impungu bafela ijumba neko plastic yonke into kusibela lebendlini namhlanje sengumuntu omubi ngokona kuyenza iphusela ukuthi singakhokho kodwa mina kade ngibasiza imake esisi wabachazela bona ukuthi kahle le mali oyithatha kubona uyithathiswa ukuthi wake wabona angibachazelanga nje angisho kodwa usimanje sengibalisa ngoba ngangibondla bangafuna ukukhokha imali indlela oshusho ngaphela angithi uthi wena the time ubondla awuzange wena ubafikele namakamera yebo kodwa bona mina sengenza into ebheda kubo wrong ngakodwa sesifanele ngizoveza amakamereni mina okay ngalithi usunesikhathi angibaveze namasezwana amakamera baboneke sinabo-ke nabo nami ngeke ngabasiza kanje sekuphelele shisa wavela amahlazi abavela onke amahlazi khuluma intombazane kumele shuthi nawe uze namakamera ukuthi uyasondla kumele bonakale lokho lento engibuzayo ukuthi namhlanje sungizela amakamera wena cha kumele bonakale sekuphela unyaka ngisile ekhaya ngilandelana naye sifuna ngisile mnekhaya awukuchaza ukuthi yini ekubambile kahle ngempela ukuthi ungababuyiseli imali yabo ngoba umuthi awubakhokhisa ukuthi awubona shuthi hayi ngikuba le imake imkhuba awukungidlalele imkhuba ukuthi into imkhuba lento enzoyi lentombazana yephi iyona le phambi kwami la njengamanje yokuthi sasikhuluma indaba le mali into esangithi uma wemsheleni ngakho nje ngisho uma wakhe umsheleni wakwekhona uma wakhe ngabe sikhuluma phela kodwa bhuti uzokuchazela siwenzakalani hayi ngahamba ngaboleka nje 2000 ngahamba ngaboleka 2000 kwabela usima mesonje nawe uyangidelela nawe bhuti wami awungazi asazana njengoba nawe uzongidelela hayi chaza ngaboleka imali mina kuma wakhe engekho wasuma wakhe uzothatha imali yesitokofela nayo ayikho imali anayo kodwa nje uzothatha imali yabafazi abadlala isitokofela imali ihlala kuye wasizokuboleka mngana ngoba ngiyakwazi ukuthi nawe kungisize nami khona la ngishoda khona wasethi umama ngicela ngwayishola mina futhi athi nabamba ifridge lehla ungangithimbi wathi hayi fridge ayisekho phela fridge ayisekho yokhandiswa ayikho kwakhona njengoba ngisho mina senalo solo ngaphela umsebenzi anginalo leyo khandisa akusile le hayi kusilo le lo muntu ade thutha ngamakhela lasicela ngimbekele izinto zakhe hayi bazolibeka kahle walibeka kahle nje futhi impela ngoba phela sho sibe wabona nami fridge anginalo wathi mase ehamba ekhaya emakhaya kukude lahlala khona wayengenayo imoto imali oqasha imoto uthi ahambe nayo imthwalo wasecela ngizombekela okunye la ayikho usachaza phela akangasho inhlonipho uyangizambo wajoyela ekhaya kubo wajoyela kubo nje inhlonipho into enganayo ungena emlonyeni khuluma nawe ngumdala nje zongena emlonyeni ngayibona imali 2200 silo mama nakhona ngakushona ekhaya kunesifo ufuna ukuhamba ngekhaya ngingakaholi mina kanti ubuye kwemakhaya zobuye umlungu usesiyahamba vela ngeke ngisasebenza ngisabuyela kwadinga ukuthi manje imali zami lezi ziphume emsebenzini umlungu ayefanele nginike imali zami ngabatshela futhi ukuthi hayi umlungu uzonginika imali umlungu masele esehambele la khona phesheya
Ushone ba ekhaya ushone ba Kushona baba wami. izwanike baba khadi ahamba emhlabeni Sekwazi wena. Akusazi sekwazi wena futhi manje. Yeyi wena. Sekwazi wena. angangitshelona ngawo baba kokade asho Unamanga, kusho makho unamanga ke simasolo. Useba wena. Xola noindaba zami sesibadala singanayo. Yonke into itshela noma wakho. Yonke into makutshela wena. Yonke into itshela wena. Yonke into makutshela wena. Waqhela kabi. Yonke into makutshela wena wena. ngiyayifuna Ngeke uzizona wena. Ngisho sangesolo ngene kuma wakho. Ngisho sangesolo ngene kuma wakho. Hayi wena. Ngeke ngenza nginene. Wow. Ngimngana kunawe ngane mina. uzokhohlisa Ngimngakanani? Umntanga wamasolo. Umntanga wamasolo uma wakho uzanayo. Masolo uzanayo. Hayi wena. Hayi wena. Yadelela. Uzophuma wena la manje. Sengikhathele wena manje uzophuma. Uzophuma manje. uzokhuluma amanga wodwa Ulungile phela. Uphuma wakho. uzokwenza masela Uyena ngasasa kuyimali. Uyena ngasasa kuyimali hayi wena. wakhokhela ba Wakhokhela wena ngenaphi nala. unikisi mina wakhokhela ngiyayifuna le mali Angikho ngikhokelana. Wawusuyabani ngacela singikhokhele mina. Kumele uzungithole. Ngacela. Sikhona Ngakucela yini ngacela. Ngalokuthanda ungena endaweni abadala. Ngangikuphi abafazi bekhuluma. Ngangikuphi abafazi bekhuluma. Ngangikuphi. Azange ngitshele phela msondelana abafazi. Azange ngitshele yenza ikhokha mase nginayo ngizoyikhokha. Ngoba nginayo nje. Ngoba nginayo imali ngenze njani? Hamba ngiyofeba. Hamba ngiyofeba. Ngidayisa ngomzimba. Ngeke ngikwenze lokho. Ngeke ngikwenze. Wena inzolila mina ngibe nemali. Nizongilida ngibe nemali. Ngingena Ngingadi. Bana ngingadi. Ngingadi wena ngiyaqolota. Ngingadi ngiyaqolota. Ngingadi ngiyaqolota. Ngingadi samlo kuzonde 5 mase ingane zami ngoba ngiyaqolota. U20 uzokhava 2200. uzokhava 20 uzokhava ngiyajabula. Ngeza ngane hlale ngani. Wangashonga ukuthi manje ngiboleka imali uma wakhe ngiboleka imali usingabe ngisadla mina la ekhaya. Ngizodla nje kahle kabi. Ngicela ukubuza. Nidle nina mina ngadli. Ingane zami ngadlile. Ngeke uzokubona. Ngicela ukubuza. Yeke. Usisi ungakanani inyama? Sesimncane lo. Okay. Yeah. Akumele ngabe wena uyamkhombisa indlela ephilwa ngayo engabe wehlela ngezansi umkhombisa ukuthi umdala. Sengigwadise kakhulu bhuti wami sengizele namakhamera. Okay. Engize nje namakhamera oqala engcono mhlawumbe wafika nje yedwa ngamxoxa uza namakhamera. Eqala namakhamera. Yimini ngabukwatini. Imali wena awukwaledi. Engizela namakhamera. Njengoba uthi ke engizela namakhamera oqala nje. Engazange fena kodwa kimi. Sekhoma nje uzongisurprise ngamakhamera. Ngezinkulumo yakho uthi kuwena kumele uyofeba noma kumele uyodayisa umzimba. Usho njalo phela. Okay. Bekusho wena. Kusho mina phela ngiyambuza ukuthi ngoba ngenayo imali fanele ngenze njani bese niyayifuna. Kodwa phela indlela yokwenza imali isinjalo emhlabeni yemasha uzahamba udayisa ngomzimba vela iKenya. Uyayazi ukuthi ngezwa besho. Cha nakho uyayini. Ngezwa phela. Abahamba bebuye vele nayo besho hey mina ngihamba izolo ebusuku shisi iyolondlela phela. Bahamba udayisa ngomzimba bebephi. Uzothenga obasa kwazi indini ukugile. Bazongithenga. Bakhona namakhetha. Akhona namakhetha asenga. Akhona nizongithenga. Wena hamba ngani unodayisa. Uzofuna imali kimi. Hamba nento yenza. Hamba ngoba nomushaka hamba. Ngoba nomushaka hamba ngani obumusha. Ngisebenza nzima kusebenzela wena. Yebo. Ngiyayifuna. Hamba wena hamba ngani. Asikhona iyonto lapho abantu abasha kangangao. Hamba udayisa lo 200 uzothola lapho. Manje yaphi ngizofuna imali. Ngifuna imali. Uyafuna kimi. Angithi manje uzofuna imali oyasebenza. Angikwazi. Awunethi kanti ngibe nayo. Ngoba ngoba uswele. Hayi ngoba uswele wena. Ngiyayifuna. Uyasebenza uswele. Uyasebenza uswele. Uswele phela kuyasebenza. Ngani nakho uyasebenza. Angithi manje Mangithi hamba nakula ngisodayisa usinweni. Manje sengizodayisa umzimba usinweni. Ufuna ukuhamba nayo udayisa. Akahambe phela uswele imali. Akahambe uswele imali ayifunayo. Usine nasebenza ngisho. Angena phutha ngodayisa ngomzimba. Bengimbuza ukuthi ngihambe ngodayisa ngawo yini mayifuna imali ngenayo. Kodwa isonto ngoba wena ukhuluma yathi une-experience. Isonto lingaphela isiphi. Kwanawo nje ngitelela nje phutha mawungibona. Kwanawo nje angibona. Ngendlela okhuluma ngayo. Awungiboni nje nawe. Nizophuma la. Wema. Sengicinisa nizophuma la. Mina sengizile. Ngizosala wena fanele ngisale nawe sisonto. Abahambe laba manje. Imali yami. Hamba ngani uhamba la. Uyadizama amakhamera. Imali yakho ngatshela unyoko uzwele samase nginayo. Ngatshela unyoko uzwele samase nginayo. Mina nani ngada senisiza. Awuyonto yokusiza.
ngiphinde ngihlanganike imali enje ayona into yokusiza sihlukane sohlanga sihlukane hlanganiswa ngemali hayi namhlanje phela nginayo mhlanga nayo ngiyiletha anginayo kwamanje anginayo into engenayo ke leyo ngizoyikhokha vele mase nginayo njengoba ngatshela masithole mase nginayo ngizoyikhokha bese yahlanga niyahlukana mhlanga nginini imali yakho kokusiza futhi nayo woshintsha indlela futhi ngelilanga wena endleleni woshintsha indlela la uhlala khona mangiqhamuka la nawuza ngapha shone ngapha siza lokho siza ngiyakutshela ngiyayifuna imali yami ngifuna ungayifuni ngiyayifuna imali yami ngisebenza ukuthi ngidala la yazi manje seyilungiswa kanjani ke le imani ngizolungisa kanjani angikuzwa ngibaba ngezandla ngimngana ngezandla ungibeka isandla uzongibeka isandla ngangawe mina ngangawe ujwayele ngonyoko ujwayele ngonyoko mase nginayo futhi mase kusanda mina ke manje kusanda mina uzoyikhokha kasonta ngaphi mina uzoyikhokha ngingadi ngikade plastic sikabaphatha plastic mina sikolota nina ngeke ngikwazi ungadli mina ngiyakwazi ungadli wena unayo wena uyaphi uzofuna imali lima nengqondo nje mase nengqondo yasebenza wena ngiyakutshela ucela abantu ukuthi bazokusiza wema ke uhlale phansi ubukele ukuthi hayi ngiyahlolelela kanjani siyakusiza ngizotela ngane ngingofuma wakho la wena uzohlala kama wakho uhlala wena ushalweni akuhlaza wena lekhali ngembezi uzola isimbi kanyoko uzola isimbi kanyoko bula uzola isimbi kanyoko ukuthumela amasondo uyazula amasondo uyazi masondo usula uyazi masondo usula uzola isimbi kanyoko ukuthumela uyazi khona nje usula seqaleni yazi nje okay wema uyazi unyoko usula sorry ma ujwayele ngani badelele usukadelele ukuhlaza wena vele kubantu wema utholo ngangawe ke namhlanje hayi kabi okay utholo ngangawe ke namhlanje siyeza ukuthi umtholela nje ngangawe so manje ke awukuchazele ukuthi hayi nawe bhuti nawe nje imali ibuyela nini cha bo nje eyakho imali nawe eyakho imali eyakho imali kanjani angisoni la uphelezela usisi uzofuna imali yakhe sengizile sengikhulume nosisi wena usuhlanga ngaphi nemali ke manje mina umnikile lo umphelezo uzokwenzani la wena la umphelezele uzofuna imali yena ngisho useyifunile kakhulu mangisho mina la ukhulume wathini la ngithe mina mase nginayo anginayo imali kwakhona kwakhona nje kini ngabe ngibona ngezi kini noma imali anginayo uzohlezi ekhaya uzochaza into yoze kube nini nani ngibona ngihlezi ngilecela ngisebenza wesisi ngani ngibona ngihlezi ngilecela ngisebenza ngani ngibona ngiveke senze isikhwama ngihamba mina ngoma overall ngani nabantu phela uyabakwalela yabona sengikhuluma hlaze ngadela phela ngikhathele namanje kade ngase ngibatshela angisebenzi bayangibona nabo ngihlezi ngiyaluza la futhi kumele bashaya ngoba wena ngiyengane ngishaya mina bengishaya wena uyibhokolo phela nayi ibhokolo yani ibhokolo lokuqala awulibona ibhokolo elikhulu bona mina ngelincane ke ibhokolo ngifuna imali ngasi ngane nemi ngibeka isandla ayikho yona phela qala ngibeka isandla ngani wena nje ngafana ngane ngiyeke ngishaya ingane ngibeka isandla futhi ngeke zingibeke iyadelela lengane wesisi ngijona uphasa uma wayo kuyimanje usasa uma wayo akazi ukuthi la usasa uma wakhe akazi wema usho ukuthi wena njengoba ukoleta abantu nje awu abantu manje abantu kanti ayi umuntu kantini phela umuntu engikoleta uyedwa uma wakhe ngikoleta uma wakhe mina phela wamkhokhela uma wakhe ilokho kwakhe noma wakhe hayi kwami mina ngikoleta umasola uma wakhe hayi yena kushuthi wena kahle kahle mase sibuye noma wakhe uzoyikhipha le mase uma wakhe uyazi hlezi ngikhuluma naye letha ngibuza usuma wakhe uyazi ukuthi ulana lo imali uyazi noma wakhe usula imali wesisi wena ungifakela into eziningi kulelo awungikhulumela into eyodwa mina ngikubuza ukuthi njengoba uthi usisi awumkweleti ukweleta uma wakho futhi phela mase sisuke manje siyolanda uma kasisi uzofika imali uyishaye phansi angeke ngize ngishaye ngoba uma sithola into engibuzayo ingakho ngibuza ukuthi ngoba elana nje uma wakhe uyazini ngoba mina wayiphambi kwayizolobeka kuma wakhe
sikhuluma into eyodwa futhi angibengayana kuko ngahlangana nala gwaqweni ngase masole ntombi angakakhohlwa njalo simo sami sasibona ingakho ngibuza ukuthi ngoba lengane ilana nje uma waye uyazi yini uyazi nathi ngikhona phambi kwayizolo kwadlula usuku lazolo namhlanje sila namakhamera into ebengifuna ukuyazi yodwa usuma waye uyazi yini uthi ila noma naye uyithumile na wesisi ngoba kufani noma waye okay masole bengezenze leyo nto leyo okay asenze intelula ke kule game ngicela ukuthi ngithatha usisi ngilanda umaka sisi mina usingamane nikwenze lokho futhi nje ngisabadingi nje lengane ngisayidinga landa umaka hayi ngisamdingi lo mntwana ngisamdingi la kuthi bangizoyikhipha mase nginayo ayikho lonto uzoyikhipha hayi ngeke nawuphi usungifuna ukukhiphisa ngenkani ungena kuphi emalini ima ngithi ungena kuphi emalini wena uzoyikhipha ufuna masole ungena ndaba ongazazi nawe bhuti angithi ungena ndaba ongazazi ima wena ungena uthawufuna ndaba ongazazi ungena ndaba ongazazi uthawufuna uma wengana ngithi kwamanje nje ngine-right ngibizela ngisho amaphoyisa njengongidesela amakhamera kwami awabisi ngiri-wrong ngento eniyenzayo no ngiri-wrong ngento eniyenzayo awabisi kwawena nje wangiphelezela lo le ntombazane siyakhuluma wena ngale mali manje asingangiyakutshela nawe uyangitshela manje kodwa nawe ungekho ngoleya le mali kwawena okay usukhuluma uyagamanxa-ke wena manje asiwazi okuningi-ke mina engingakwazi okay wena wazokhulu phela manje wena ngithi wena waza uyini engazi kangcono phela ngoba yimi engihamba waboleka imali kumasithole kodwa indlela usukhuluma ngayo nasiwazi kakhulu wazi kakhulu-ke manje kunamsudlula mina engaboleka imali okay uzoyikhokha wena phela le mali nawe uzoyikhokha le mali wena mina usukhuluma kakhulu futhi wazi kakhulu ngayo kufanele uyikhokhe wena-ke wesisi yazi ukuthi ngizongiphumela nje futhi manje asengathele ukukhuluma okay yazi ukuthi mase kufike thina kanje bese kuba nani kusuke sekuba inkinga inkinga usuyivumile futhi nanemali yakho sisi angithi angivumanga imali yasisi imali wakhe usuyivumile phela naye wena ungijwayela ngiyayifuna imali yami angeke ngize ngiyengawekho indlela wena mina ngenza kanje mhla ngakhokha imali yami ungagibela iteksi kodwa nami futhi ngamzuka nakhokha imali ngoba yami sokinqa iteksini phakathi awufuni ukukhokha imali hayi ngiyafuna ukuyikhokha imali kodwa hayi kuyi uyaphi nje la yena kanjani uyaphi lana uzofuna imali yakho kuyena phela yakuba imali yakho mina angithi mina wakha ngijwayele ingane ngamina imini ujwayela ngabo nejwayele ingane ngamina yenza nginike nalo mali unengqondo ufunani lana amakhamera ufundile nje umdala wesisi omdala nje omngaka ufunani amakhamera alright ntomkhulu okay ngano ntomkhulu wena ngenza ngikunike imali ntombendeke ngicela ukuthi ngeke mina ngikunike ngani imali ngiyonika uma wakho base nginayo ngifunela nosethi wegilongi phela lalela kuma wakho nawe ukile kuma wakho nawe awufuni yabo sedelela wona futhi nawe yabo sinadelela ngathi ngodelela mina wena hayi ngowuphezelele le ntombazana zodelela mina uzamdelela phela manje ngomdelela nje lokho kushoyo uzoba sikaqaqaqa kini ke hayi hamba manje uyoba sikaqaqaqa le nawe kayi la phela hayi into ezirelease uchaza ukusini nje singidele kangaka into ezolela ku into engizolayela kuwe mina into engizoyichazela nengizoyizwa njengamanje ushisa ikweletu nje wena mina ngiyayifuna ziphi ikweletu ngiyayifuna angazazi wena wazi buka nje sazi ngefoto zami cha wazi ikhulu wena ngami hayi awukusho konke owaziyo ngami engasiwazi yonke into wena wazi sengizokuneqoloto mina udala tawula cela hambe uyodayisa awufaki ingqondo angeke ngiyodayisa mina utheni ngathi wena uzokubulala uzoyikhokha imali yami phuma la ungisabisi phuma la wena mina ungisabisi uzophuma la noma ngikududule uzophuma noma ngikududule uzophuma noma ngikududule kwami uzophuma noma ngikududule wena fana nje ungisabisi ngikududule ungisabisi ufuna ngikududule mina ngiyayifuna ufuna ngikududule yazi ithole ngizinuke unika unyoka ayi wena uzinuke mina angisazi yebo uzinuke mina lento yeni yani ngeke uzinuke ke le cabanga ehlisa manje cabanga wenza inuke nje kuyafana njwayele ngonyoko uzoyikhokha noni nomathola sithi ingane ingiphethe emzini wami yenza ungiphathe phatha uma wakho kini ngiyayifuna imali yami ungonika umasole hayi wena uzophatha isilonga wakho yonika umasole uzobona sesiboneke yazi mina ngeke usole mali through wena unika uma wakho wena ngiyayidinga sathi indawo zantu abadala ngiyayifuna imali yami uzenza iqhozas angizenza iqhozas uyazenza phela ufuna nina imali yami phela uje siyilawe ngizomyeni uje siyilawe ngizomyeni wejabula nasamakhamera la mina umsebenzi wami azokwenza ngiswalethile ngiswalethile ufuna ukuvela ku-TV kwawena ufuna ukuvela ku-TV ngami uzovela-ke intombazane okay yazi sizovela besibone okay intombazane
Ntombazane ngoba ufuna ukuvela khona okay. Ngiyayifuna imali yami. Ngiyayifuna. Wena uma wakho wena, wena uma wakho wena. Ngisebenza manje angisakwazi ukwenza Ngiyafuna. imali. Yazi wena ngani? Hey, una iyangijosha ngomuntu. Iyangijosha ngomuntu. Iyangijosha. Kuke khona yabo mase kunje. Sekonakele ngoba yini yonakele? Imali yomuntu ayikhokhi. Ayi ngizothe konke nginayo bayazi laba. Kwaze kube nini? Nginayo nangu nyazayo ngayikhokha mase nginayo nje. Ngisathe kusule phela ngakanani sisi? Unyaka. Sophela unyaka nangu nyazayo ngaphela nje mangenayo nayo. Woma ima mina ngifuna ukubuza kuwena yini ekujulisayo ukweleta abantu ngoba ngabe uyazehlisa ukhuluma kahle nengane ikama mina nayo lengane le hayi lengane yadelela uyazi ngokungayazi nje ubibiza nami fanele ngiqale nani qale nikhulume nanizwe iyadelela ngoba ngibuza usuphuma wayo nje ngeke ngadelela ngeke ngadelela angisatha inganeni mali asatha ngima yabona bengcofa beze bobabili abantu iyaphi nje yona kancaneke iyaphi alright iyaphi nje ayigabi ke sizocela ukuthi sithi uqosha la endlini oh naxosha xosha akusize zami lezo zinto akuhlangane khona sisi akuhlangane khona ntombi musa wena musa yenza sohlala enkantolo kodwa khona enkantolo sohlangana enkantolo sohlangana enkantolo lungile sohlangana enkantolo hayi ayikho inkinga bye bye enkantolo sohlangana enkantolo ingane lesasisehlawulela senza yonke into ekufanele ngabe siyayenza bese kufanele ukuthi ingane ize thini mawengane wahamba nengane sikhuluma ngayo le ngane yebo nayo okay mawengane sithi sayifuna ingane nayo uyanqaba uthi ngeke akwazi ukuthi ingane yakhe ayidedekise ingane ngiyamtshela ukuthi ngineyingane ngisikhulisile ngikakwazi ngahlulwa yini ukuthi ngikhulise umzukulu wami uyanqaba angazi ukuthi yini emnqabisayo ngoba ayikho into esingayenzanga so kahle kahle wena njengoba sidla nje uzozama ukuthi ukhulume naye ukuthini akuphe umzukulu ngoba senemhlawulile injalo ibeka kahle injalo into ekwenza ukuthi uzugcina ufike la ingoba usisi akasafuni nomzukulu. Okay, sisi ngicela uke nawe uchaze ukuthi kwenzakalani mhlawumbe uzosibeka sibe kwi-plate elilodwa so. Angazi mina nginqabe nelona lengane kodwa manje ngeke ngikwazi ukuthi yena ngivumelane naye ukuthi wena gogo ingane ukuthi ayithatha ingane izohlala nawe. Ngumzali kanjena ngenze ngikwazi ukuthi ngidedele umntanami ahamba ayohlala nawe ekubeni ngazi kahle ingane yakho leyo kugcina ukuthi ikhule kanjani. Ngenze ngikwazi ukuthi ngikudedele ngikunikeze umzukulu wakho. Anginankinga umzukulu wakho ningamthatha anivakashele noma isonto elilodwa noma u2 bese abuye back kumina and usamncane ngabe ukuthi ngingahlukana naye lo mntwana. Ngangeke ngakutshela nasekuqaleni le nto kanjalo. Wena wahambisa ukuthini ukuthi sekukhokhiwe ihlawuliwe inhlawulo ihlawulwe phi ihlawulwe kubazali bami hayi kumina straight imini uma wengane one right ukuthi akhulumele lengane lena okunye nokunye angazi ukuthi ngabe sekuqhamuka kanjani. Uyazi ukuthi umntwana wami lokugcina angizange ngimkhulise akazange azakhule kahle kodwa
ngifuna ukuthi ngibe nesiqiniseko ukuthi ngibe nayo ipower yokuthi ngifunde kumzukulu wami ukuthi umzukulu wami ingane iphathwa kanjani. Awufundanga yini kanti wena mama kulo mntanakho lo ozala lo mntwana lo awukazi ufunde lokho ukuthi ingane iphathwa kanjani ngoba yena ukhule kahle ukhule ngendlela e-right kwalapho pho kulo wokugcina nje usuzofuna lo wami umntwana ukhule kahle oloqala ukuthi inkinga yabo abakhokheliwe lo khokheliwe ngifuna ukumnikeza uthando lokuba ukokwakhe umzukulu wami angisamazi efonini usho noma kuthiwa nje akakhale kancane ngimuzwa hayi khuluma kancane nje ifoni siyavala umzukulu nje cha akathinteki ngakumina phela lokho kwenza ukuthi ngihlale ngibhizi nami ngimatasa izinto engizenzayo ngihlale ngizenza izinto ezihlezi ziserious zibhekene nayo ingane lena so nengane ngenza lokho njalo ngibhizi ngibeke efonini ukuthi hayi khuluma nangu ugogo wakho and nomntwana lo akakwazi ukuthi acacise kahle amagama umatasa kanjani ube ufaka indoda endlini unengane encane le ngane ifunda isiphi isifundo